Sanibonani. Yanibingelela yamanyanda intokazi. Kanti-ke nalo udaba enginiphathele lona ngaso lesikhathi. Kune-post okanye i-tweet ebhalwe intokazi laphayana edumile kakhulu ngengoma esihloko Make Me Swat, eyamuwinela i-Grammy Award, namanye ama-award amaningi. So, le ntokazi uTaylor kule tweet yakhe ubhale kanje, uthi, I will always stand with South Africa. I feel regardless of the opinions. She was bullied and that's what I don't stand for. So ngamanye amazwi uTaylor uthi noma ngabe imiphi imibono evelile odabeni lwaMiss Chidima okugcine kuvela amaqiniso ngobuzwe bakhe ukuthi kahle kahle akayena owase South Africa, okugcine sekumenza ukuthi agcine hoxa emncintiswaneni wokuba uMiss South Africa. So intokazi le encane uTaylor ithi ke besingekho isidingo sokuthi ahlaseleke ngalolu hlobo ahlaseleke ngalo ku-social media, uze wayibiza ngokuthi ibhuli lento eyenziwe abantu kuChidima ku-social media. Then i-post iqhube yathi, disappointed that this happened to her, but I wish you all the best girl, kill it. Waze wafaka with heart emojis ekugcineni. Kahle kahle lo mculi akakuboni okurongi, akukho okurongi emehlweni akhe okwenziwe umndeni wakaChidima, especially umama kaChidima, ukuthi wantshontsha i-ID yomzali amfice esibhedlela ngenkathi ebeletha uChidima. Loyo mzali waphuca ilungelo lakhe lokuthi akwazi ukubhalisa umntwana wakhe abe nesitifiketi. Leyo ngane yazalwa yaphuca ilungelo layo lokuthi ikwazi ukuthola igranti nomsebenzi uma akakwazi lapha ukusebenza, ethola umsebenzi ngenxa yokungabi napasi, and yet liyasebenza ngezinye iy'ndlela engalungile. So ubugebengu obukhulu benziwe umakaChidima, intokazi le uTaylor ayikuboni lokho. Kunaloko intokazi le uTaylor izothi ena-ke imibono yabantu noma ngathi uyivelile-ke, kodwa-ke nje bekungamele ukuthi abhulishwe ngaleya ndlela leyana. So ubiza lento eyenziwa abantu ku-social media ngokuhlukumeza uChidima, after all izinto ezenziwe umakaChidima ukuze atholele ingane yakhe i-citizenship yase-South Africa. So mina ngiyafisa ukwazi ukucabanga lapha ku-comment section ukuthi wena uthini ngalolu daba, asihlangane khona nibe nosuku oluhle.